Yeah, nganzakwethu, this is Durban Network. Sikuphi na? Sise Nwabi High School eNgonyameni. La size khona ke kwi-initiative ye-gender based violence eyenziwa uyena uMC Phumza Foundation. Njengamanje ngino Thulani Mkokstedt, who's a motivational speaker, also a manager of a very huge artist. Ngeke ngilisho ke igama mfethu kunjani? Siyaphila futhi wami, niyaphila nini? Akwazi kwayinjabulo Nkosi yami uba khona la ekhaya. Hlezi nginibona phela abantu benibuka la ngithi one day is one day. Today ke selifike lo lusuku olukhulu futhi wami. Mfethu sikuzwile uphambili kwengane zesikole, uyimotivate ukhuluma into ezahlukahlukene. Mhlambe vele ujwayele ukuhambela izikole ukhulume nazo. Yes sir, so ngine organization ebizwa ukuthi University of Life Changers, ekuyiyona based eDUT. So ngabela izikole ama high school nje South Africa yonke, nako Cape Town no Johannesburg everywhere, nasemajele ukwenza wona motivation. So into engenzayo nje ukubambela ama high school, ama primary school, ama university ukuzama nje ukusiza abantwana ukuthi at least umuntu athole into yakhe abe ngcono empilweni. Yes, namhlanje sikhuluma nge-gender based violence okuyiyona i-program esilethela namhlanje ye-MC Phumza Foundation. Kusho ukuthini lokhu kuwena? Bhuti wami, abantu besifazane bahlukumezekile kakhulu, behlukunyezwa ithina singabafowethu anyway yokuthi sigcina sinamahloni ukuyibiza ngamadoda ngenxa yendlela esaziwa ngakhona. So ekuyinto ke esicabanga ukuthi nabantu emakhaya fanele bafunde ukuthi umuntu wesilisa fanele uyiphathe kanjani. You are a protector, you role model. So njengomuntu ophilayo fanele uphile ke uhambiso womuntu othi kunabantu ababukela kumina abafuna ukufana nami. So mushaya umuntu wesifazane ingane yakho noma ubhuti wakho seyabona isibonelo esimbi. So ake sithi nje singamadoda sifundele indlela esiyama ngakhona. Namadoda ke maningi mfowethu ahlukumezekile. Lento ejela based violence is not only abantu besilisa abahlukumeza, nathi sihlukumezekile enokubuhlungu thina singamadoda asinandawo lapha esikhuluma khona. Siboneka ngathi sibukeka singabantu abawiki, sibukeka singabantu mhlambe abangahlakaniphile enough mangaba udlalwa ngawo umuntu wesilisa. So ake sizameni ukuthi singabantu siphathane nini kahle nje. Sicabangelane. Kunengane ezifunda esikole uthola ukuthi seyigcina ihlulwa ukukhopha sezingane icabanga izinto ezenzekile kuyona ubuhlungu obenzekile ke ungathini ngalokho. Mfowethu ngithathile lapha during my motivation ukuthi kunabantu abazali baba basuke behlukunyezwe ekhaya. Leyo nto obviously iya affect i-performance yakho njengomntwana ngoba phela i-education ukufunda kubhala ama exams wenza ama assignment ukucabanga nje kusebenzisa umqondo. So should umqondo ube disturbed i-performance yengane iya affecteka. So ke into engiyinakayo le ukuthi izinto ezenzakala emakhaya le nto abelungu uyothola ukuthi mabexabana baxabaneli phambi kwengane, enganeni bavela be right bambe boxabana lemotweni osamwe. So abake bazama abantu ukuthi indlela abaperforma ngayo during in fact abayiphatha ngayo kukhona abantwana ekhaya bake bayinake ngoba iyaba affect abantwana i-performance yabo. Umntana ugcine kade etholo A manje useyafaila kanti it's not because of engakwazi ukuphasa, indlela nje ama problems enzeke ekhaya. What does it take for you to motivate somebody, to tell somebody even sometimes something that you not, but uzama ukuthi umconvince ukuthi yipi into ekufanele ayiphi? For me nabhuti nginokholwa ukuthi uNkulunkulu usinikeza ama gift, ama gift into mhlambe osuku uthola ukuthi omunye ungumfundisi but akaliphili iBhayibheli. So into ebalekile wena thatha lento ayikhulumayo, yabona uthatha ukuphila kuyena because ngimboke mina ngine chance yokusebenza nabaculi abadumile abefundisa aba powerful, and then the more sondela kumculo omnye ucula igospel umazi njengomuntu uholy noma umfundisi olishaya iBhayibheli ohloniphekile unebandla elikhulu. Into irealize uma usondela kobo uyabona ukuthi cha lo muntu nawo namaphutha wakhe, but into ebalekile ke ilento asuke ideliver ebantwini. Abantu if abantu bayaphila ngemotivation yami, I'm doing well. If abantu bayaphila ngomculo womuntu, he's doing well. If abantu bayacula bayaphila sorry ngentshumayelo yakhe, he's doing well. So into esuke ibalekile ukuperfecta igift yakho umuntu ukuze kwazi ukuthi abantu ba benefit from your gift, because nobody is perfect. There's no one that is perfect. So one more thing, njengamanje ngizokhuluma no-matric la. Mina u-matric ngawuphasa ngepercent eliphansi kakhulu.
kodwa manje mina mangifika ngizoba motivator kade ngisho nje la ngaba motivator kulesi sikolo bathola 100% ngiproduce A mina ngazange ngaba ngono A umuntu ngimtshela ukuthi possible ukuthi athole 100% kwi-math manje ngahlala nami lapha engeke ngiwuthole because into ebalekileyo ufaka umuntu umqondo into epositive ayikholwe enza izinto because ungathola ukuthi ucoach nje uRolani Mokwena he has never kicked the ball but he's been coming from Sundowns usebuya ko Wydad Africa because it's not you don't have to do it or to be it just do something abantu bafuna baze babe perfect kanti you don't have to be perfect just start and then you'll be perfect ngendlela while you were still on a podium there ukhuluma nabafundi khona la uthinte khona your personal life your journey your history and stuff what does it mean ukuthi kube ne portion e motivation yakho la uzorefer khona ekutheni uphuma pho but a very sad story and a motivational one mhlawumbe ukubanikeza nje background ababengabukanga it's mina ngingazazi ukuthi ngizalwa ngubani uma wami engaqhamuka la ku job interview I mean kule interview esinayo I'm sorry noma afike la esikolweni ngeke ngikwazi ukumbona ukuthi nguma wami ngoba washona ngisemncane ithuna lakhe angilazi ubaba wami naye angimazi iminyaka yami ngiyazi ukuthi mingaki nga adoptwa uyabona ngahlala komunye umuzi ngahlala kona abangixosha kwathiwa ngirapile ingane zakhona intombi yami yashona ihamba nabangani bayo bathi bulewe yimini so ngibizwe ngombulali ngabizwa ngerapist ngintandane ngiadoptiwe angiyazi iminyaka yonke isimo sami sithi asibe negative angiyobamba inkunzi angibhema ama drugs but angaze ngabhema ama drugs angaze ngaphuza utshwala instead ngigraduate manage to do top study ngiyi-author ngiyi-motivational speaker ngenza imisebenzi emihle emhlabeni angivumelanga isimo sami ukuthi sifane nento endlula kuyona ngoba mangikhuluma ke lana uphendula umbuzo wakho imotivation ngisuke mase ngibatshela istory sami not ukuthi banidabukele but ingane izobona ukuthi lo bhuti ulapha yana phezulu but uqale lapha phansi shuthi nami njengoba ngilapha phansi nami ngizogcina nifikile phezulu sesivala mfowethu mhlawumbe abantu abafunayo lapha ku social media ame kanjani ama handles wakho alright ngine Facebook uTikTok engicela ilapha engifaka khona ama motivations wami umuntu mengasesha nje uThulani Mkokstad motivations Thulani Mkokstad motivations lapho umuntu angangithola khona efuna ukungifollow wafethu this is Devon Network bese ikhona noThulani Mkokstad thank you